Ngithema ngibuka le poster namhlanje, I was so triggered. Ngibone leyanto leya that you can graduate but your certificate will be held until you settle your account. Ezimoshakele impilo zabantu ngenxa yalento. Kunabantu kuyimanje abenza umsebenzi abangayithandi ngenxa yokuthi i-University of Zululand ayifuni ukubanika i-certificate zabo. Le university claim ukuthi university yabantu abamnyama, kodwa manje mina ngibona ngazuthi iyona ecindezela abantu abamnyama. Ngoba ngike ngahlangana nomfundi obefunda eMandela University. I-certificate sakhe yena wasithola. And yena owish imali engaphezulu kwale mina engiyowishayo oku 83,000. In owisha around 120,000. Kodwa certificate sakhe singakuye wasithola. Thina ke sicindezelelana ekubeni kwaziwa ukuthi le university iseva kakhulu abantu abaphoa. Yini pho manje icindezela abantu kanje? Yingani okungenani kuthiwe okay, uma sewutholile umsebenzi sinikeze i-offer letter noma usendele i-email eshoyo ukuthi usuqashiwe. Sebese sikusendele i-certificate sakho immediately ukwazi ukuthi uqale usebenze nawe ube nempilo yakho, so that uzokwazi nathi ukuthi usikhokhele imali zethu esifuna ku. Kodwa ke lutho abayenzi into kanjalo. Shuthi nje bafuna ukubona wena ulokholo nje uhlupheka lapha. Wenza umsebenzi ongawufuni, uhola imali yomuntu ongekho qualified ekubeni uqualified. Ngo-2020 mina ngahamba ngayo complain ngiqeda i-degree yami. Ngabatshela ukuthi nawu NSFAS ungakhokhi imali. Kwathiwa hayi NSFAS usazokhokha linda. Ngathi mina okay, ngicela ke certificate sami ke while ngisalindile. Hayi ngasithola certificate sami, so i-degree iyona le eyangenza ukuthi ngaze ngakwazi ukugcina ngizosebenza la eMyanmar la ngisebenza khona njengamanje. Mina kwaphoqa ukuthi ngithathe i-job offer eyayizonginikeza imali ewu-8,000 mase ngikhokhe rent yami ngenza nezinye izinto. 2023 kwangigcina kungiphoqa ngempela ukuthi ngiyithathe leyo job offer. Yayibad yabo, kodwa ngabona ukuthi ayikho into engizoyenza nokuthi ngihlale laphana ngingasebenzi, and ngazi ukuthi no Department of Education awukwazi ukuqasha uma ungenaso certificate esandleni. So kwamele ngivele ngihambe ngiyithathe le offer. Yabona uzubona ukuthi abantu abangayimiselela bakulalela amazwi abafundi, ama-comment bavalile lapha ku-Facebook page yabo. Ngoba bayazi ukuthi the moment beqala beposta, ngisho kuthiwa beposta ngani, kukhona umuntu ozofika nesikhalo thizeni abhale laphana ku-comment section, noma khona umuntu ozoqhamuka ezothuka inhlamba. Angikugqugquzela ukuthuka inhlamba, kodwa ngiya-understand lokho kusuka apha. Abantu baningi abantu aba-frustrated ngenxa ye-University of Zululand. Ibenzile abanye abantu baphila impilo abayifunayo, abanye abantu ba-right bayasebenza kuyimanje, kodwa futhi kunenqwaba ekhalayo. Umngani wami mina waze washona ekhala nge-University of Zululand ngoba naye wafunda waqeda i-degree yakhe, kodwa ekugcineni certificate sakhe sabanjwa. So nje ngiyazi ukuthi baningi abantu abanale nkinga bafethu. Ake nikhulume bafethu, ake nishare naney'tori zenu. Angisho ukuthi khona ushintsho oluzokwenzeka lapha ngoba i-University of Zululand has been getting away with a lot of things. Bafethu ziningi izinto ey'sabisayo. Othi mase nihleli laphana nixoxa ningabafundi ubone ukuthi yabo yami inkinga bengithi inkulu kanti ayikho. Yabo ziningi izinto le university ezenzile kubantu. Abantu abanye bane-depression kuyimanje ngenxa ye-University of Zululand. Kushuthi mina mangisebenza njengamanje kumele ngibheke amazwe aqasha abantu abane-degree ne-TESOL
efuna nje othisha abakanjalo. Ngeke mina ngikwazi ukuthi ngiyosebenza eTaiwan noma kulamazwe ase-Middle East ko-Dubai kanje. Enxa yokuthi lapho bafuna i-PGCE noma i-B.Ed. So nje sithwele bafethu ningasiboni sicula la ko-TikTok kumnandi. Deep down siyakhala nge-University of Zululand. Kumele manje ngabe ngihole imali engaphezu kwale ngiholayo. Mhlambe kwayewona lo 80,000 wawo ade ngingawukhokha ngenyanga eyodwa kube isitifiketi sami sikimi, yabo. And mina kwami ku-West because ngake ngafunda 2003 to 2005 ngenza i-degree ye-arts and culture, lo sokubizwa nge-creative arts njengamanje. So ngayiqeda ngaphasa ngo-distinction ngoba right 2007 ngathola umsebenzi. So ngangisebenza ngayo leyo degree leyo ke. Isitifiketi sami ke futhi nakhona sasisabanjiwe lapho ngenxa yokuthi angikweleta imali e-11,000. Manje kuma usebenza kwa-Department of Education ngaleso sikhathi ungenaso isitifiketi, imali oyiholayo eyiba incane kakhulu. Hayi kwami iminyaka ngo-2011 agcina ngakwazi ukuthi ngiyikhokhe le mali le yangi-Owish University. Ngase-ke ngiyahamba-ke ngithi ngiyofuna okwami. Ngathi abanginikeze isitifiketi sami. Bangitshela ukuthi abakwazi ukuthi banginikeze isitifiketi sami ngoba manje mabebuka la kwi-academic record yami kunamamaki angaveli. So-ke le kwakungeyona inkinga yami, kwakuyinkinga ye-university. Ngoba mangikhumbula kahle abantu esasifunda nabo baba nayo leyo nkinga-ke. Kodwa abanye-ke ngenxa yokuthi-ke bona basheshe bayisukumela bahamba baya e-university bahamba kwabhekwa ama-record ayesekhona ngaleso sikhathi bawathola amamaki abo afakwa. So mina ngatshela ukuthi hayi amamaki ami awasatholakali nje. Mhlawumbe seside isikhathi ngaphuma la e-university. Okay, I didn't mind ngaleso sikhathi ngoba khona la engangisasebenza khona-ke eThekwini. So hayi impilo ayiqhubeke. Kuthe 2014 ngabuka ukuthi hayi phela manje angisasebenzi ke manje. Izinto ayisahlangani kahle. Ngathi hayi ngeke ongcono angivele ngibuyele ngiyozama futhi ukuthi ngibone ukuthi le nkinga ngeke zixazululeke. Hayi mangithi ngiyabuyela hayi kwathiwa ayilutho. Ingcono into ongayenza wena ukuthi uregister i-degree entsha. Uvela uqale kabusha wenza i-degree entsha ukuze uzokwazi ukuthi ekugcineni kwayo bese wenza i-PGCE. Akuhlalanga kahle kumina lokho. Ngahamba ngakhuluma nabanye abantu abasebenza khona e-University of Zululand. Ngiyakhumbula nje ngaya ku-Gift osebenza kwa-creative arts njengamanje. Ngakhuluma naye ngambekela isitori sami. So hayi wasukumela phezulu-ke lento uGift-ke wazama naye hayi kwasho khona ukuthi lapha phezulu hayi abayizwa lento. Kwala ngisho noma sengifika ne-evidence yokuthi nayi i-confirmation letter ebhalwe uThemba Luthulu owayekade eyi-HOD yakwa-creative arts or arts and culture ngaleso sikhathi. uThemba Luthuli-ke wayengibhalele i-confirmation letter eshoyo ukuthi lo muntu lo uyiqedile i-degree yakhe. Ngathi mangihambisa laphana e-admin yafika nje yaduka ngendlela engingayiqondi nami kwathiwa hayi i-document yakho asiyazi ukuthi ibekeke kuphi. Kwaba nje into kanjalo yagcina ilahlekile kwaleyo document leyo-ke ne academic record engangihambisile.